Akahlala ngakhanyisa kumnyama khona uNkulunkulu. Ukhanyisa kwakhe unabantu ababekayo ngesikhathi esithize abagcine ngoba efuna ukugcina izinto ezithize to prove the point ukuthi I am the protector. Ngoba uNkulunkulu lona simkhonza uhlala ngokwenza abantu babe ne connection naye. uNkulunkulu wethu sengathi ngenza abantu bakithi ke bakufune ukuthi ngaso lesi sikhathi lento ngayiqeda nje uma bengavuma bonke ukuthi singabakaJesu sikusisekele ukudla masesidla sindizo kaze nophezulu noma sesehlukana habe nathi kwasabe sifike kuphilwa emakhaya egameni lenkosi Jesu Kristu. Amen. Abona ukuba mkhulu uzuyikhohle ube mkhulu nakubantu ongafanele uba mkhulu kubo. Ngiyinkosi nje khona abantu abangamakhosi ngaphe kwami abantu ntu engibahloniphayo. uNkulunkulu ababekile kufanele ngibahloniphe ngiyathanda kangithandi bangamakhosi kimi ngiyinkosi yabo bazi ngishaya imithetho phe kwabo. Kodwa ngendlela nje engiyiphatha ngayo angisho ukuthi anginamaphutha ngoba akekho umuntu ophila ngaphansi kwama Jehovah,